Hello Sandra, hello Sandelano, hello Sandra, hello Sandelano, hello Sandra, hello Sandelano, hello. Ngiyabingelela lapho kufinyelela khona umculo wethu kuyo yonke indawo kwelikaMthaniya nje. Ngibingelela umnikezwa wangubani isibongo abambiza isimangana sikashafuza abamazi kakhulu ngenkosi yamabhekini. Kahle kahle lana inhloso yami ukuthi ngibe phambi kwenu ukuthi ngizokwethula umsebenzi wami omusha abawubiza isimangana sikashafuza ozophuma kuyo lenyanga mayiphela okanye mayiqala lezoqala ngeyi-31 kube uLwesihlanu. Kusuka lapho ngeyi-31 kuya ngeyi-1 kuya le kuyobe usutholakala umsebenzi wesimana sikashafuza. Isihloko sithi angeke sibayeke. Ngifisa and ngiyanxusa ukuthi wonke umlandeli kaMaskandi othanda uMaskandi enhla nasezansi lapho kufinyelela khona umculo wethu bagijime bayetona bayongeseka njengokudlule kwi-CD kaMnikezwa ngizozenzela lapho engenza khona izimanga. Nakulokhu ngiyathemba ukuthi ngenze okufanele ngikwenze, izinga likhuphule ngokufanele nangendlela eningiyala ngayo. Ngiphinde ngibonge kuwona wonke umuntu oyinika ithuba agijima esitolo kulo nyaka odlule athenga i-CD kaMnikezwa ethi ngizozenzela, nakulo nyaka kenze njalo futhi. Ngiphinde nginxuse nalapho kunama-award khona, nakhona uqokiwe uMnikezwa as a best newcomer. Engicabanga ukuthi uMnikezwa kufanele agcine eyithathile le ndondo. Njengokusho kwenu namanje ngiyanethembisa ukuthi mangingayithatha le ndondo ngizoqhubeka futhi nginyukele kwesinye isiteji, ngiphinde futhi ngithathe ezinye ngani, ngoba kuyakhomba ukuthi uMnikezwa kukude la anisamisa khona ningabalandeli bakaMaskandi. Njengamanje ngishutha i-DVD yesimana sikashafuza ye-CD entsha izoxuba ney'ngoma ey'ndala esengike ngazenza zikaMnikezwa zesimana sashafuza zabakwambongi. Enginethemba lokuthi mase ngiyiqedile nayo futhi ngizoyithokozela ngani, ngoba kade naningicela ningabalandeli ukuthi nicela ukuthi ngishuthele i-DVD, sengikwenzile-ke lokho. Izophuma nje ingoma e-track engoma eyi-1 yesimana sikashafuza, ingoma entsha kungekudala nje ngizobona isikhona before kuzophuma le CD yakhona, ukuze nibone ukuthi ngiyimisele kanjani ukunenzela into enhle. Sibutholasha ngeke usenze lutho usesibayeni esikhulu, ila madoda amaningi ngeke usenze lutho usesibayeni esikhulu, thina sixoshe ngekhala ngeke usenze lutho usesibayeni esikhulu, thina sixoshe. Ngiphinde ngibonge futhi kubantu engisebenze nabo abayinike isikhathi bakwazi ukusondela eduze kwami kade ngenza le album le. Ngibonga umfani wami Somi okunguye engimfake ey'ngomeni ezimbili naye njengomuntu osazokhona ukuthi enze i-album yakhe, akwazi naye ukuthi uma ngabe eqhamuka kubantu kuzwakala ukuthi umsebenzi wakhe uphume ezandleni ekuyizona zona ezenza into eyi-right. Bese ngiphinda futhi ngibonga umjikijelo ichalaha likashafuza, mina-ke ngilama yena-ke abaningi bayazi. Naye ukhona kulezi ngoma ezintsha ezimbili, ngibona abantu engibafeaturile kulezi ngoma engizenzile. Ngibabonga nje kakhulu ngesineke sabo nokuyimisela kwabo nje ukuthi umnikezwa uma ezorekhoda noma ezokwenza something eba phambi kwabantu nabo bebekhona bengangilahleleli ngaphandle. Bese ngiphinde ngibonge umphathi wami okuyena ongisizile wangithatha wangibeka kuleli zinga njengoba ningibona namhlanje ngiyimina. Uxhaso ngikuthole nje kubantu abaningi kabi, kodwa umuntu engambonga kakhulu kumanje umxetshula, abambiza umxetshula, ngizosho njalo ngoba insizwa wachamana isibongo. Angazi ngingabonga ngithini, ngithi mfowethu isandla sedlula ikhanda. Ngiyabonga. Ngitshele muntu. Khona lento esenhlizweni yami, mhlawumbe iyahlupha nami iyangihlupha, kodwa ngeke ngitshele muntu. Khona lento lesenhlizweni yami ingaphakathi kimi, ingaphakathi enhlizweni yami, ingaphakathi kimi, ingaphakathi enhlizweni yami, ingaphakathi kimi. But I'm yes by it, but I'm yes by it, yes by it, yes by it.